Yesemkhumbane inkomo ethisa kona kwakwephuka isihlalo wembesho ngamanzi ohlalela umashikizela umashikizela isiyase wayengamathuze awezintaba sipho lendlovu emnyama kayinamanxeba sophakanyukusa kwakwajabuka kwangangabazingeli ababekumafela ababezingela nebizibhongolwane kuhlaza lanzinyongo ngangenyamazane ezinye izindlovu yalala ziyathokoza ikomethanonhlapho yaye zwakala kunhlapho kwengokomlambo umlomo obhesekithi kwazulu iyozwa akwakhumalo abantu bodwa ayesaba lokuyehlela umlilo othethe kwamjikwana bemlilo othethe ubahangu oshisa ikhofekhefeke hayi kwashane emabedane beva bethi bamela osho kuwena kandaba Shono! Shon! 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 Hey! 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 Heyilele obothi yezwakala inyonyana inyoni yokusa ithi ndododo kwahele ezimbilini zamadoda kubantwana babantu kuyakufa ho bathi bawukhethela inkosi ho he hayi esandlwana uyadela mfazi ongazalanga ongasizwanga isikemba sike esiswini nawe mfazi ozele zileli zinsizwa phansi kwentaba esandlwana ayisobuya zivuke nkosikazi yakithi kwazulu phakamisela amehlo akho phezulu ubuke izintaba zakithi kwazulu esandlwana vuka usule izinyembezi ngabantwana bakho zilele izinsizwa phansi kwentaba esandlwana ayisobuye zivuke ndodakazi yakithi kwazulu vuka umpongolose ngosizi lwezinsizwa zakwenu zilele izinsizwa phansi kwentaba esandlwana ayisobuya zivuke ndodana yakithi kwazulu vuka uhlome ezikhali zanamuhla zempucuko uyamemeza okandaba uthi amabutho kazulu makahlome impi lokhu isemnyango lafudumala ilanga kwanyakaza inswane ngokuba lali ngasekuyele emuva lelozwi kwaba liphume liphumile kujininindi wathi yokulwa langa linye kuba amabutho kazulu angangophokolo bomfazi olwachitheka lungabuthwa kwakunjalo kuleyo minyaka edlulayo siyakuyikhumbula iminyaka edlula namakha amabutho kazulu afele empini esandlwana lezwakala lelozwi ukuthi ulele phandle kandaba yekho umuntu ongalala endlini inkosi ilele emadlangaleni lahloma ukhanda bevudeke esandlwana iduleleke emahlambe zindala zombili kuyogela umakhasana umlilo masosomsewe zalwa usozika ngokumasango siyayeza lokhongo kwangobese wathungelwa libutho lamamboza kithondini ingalisi vele edlule ngobutho lokhanda befu umpungu ongalali phansi olale ngenhla vuza amabhosha esandlwana zwakala ngathi kumemeza uhlanya luthi kashomo njalo kandaba uyakubuyela phina kwakusukusinga emabuthweni babe babetheka beqonde ekufeni ngongathi bawukhethela inkosi ibhekeke amahlathi asengoma vuleka yaphuma eyinikele ey'ndleni zayo bayibize esandlwana yavuma bayibize okwekweni yavuma bayibize kabhekiphaweni njengoba nobizwa kedangayi lapho abizwa khona afi insizwa zayifela inkosi zayifela ugulela dumobala lapha ngamngangamtholo uhlavana bhula umlilo edulinde buka somatsongomelogelemana inzima lemnyama engabulende ebikhutshwa ngumseleni belolongalaza Siguqe siyivulele ngamahlamvu endandawusu, siguqe siyivulele ngamashoba, savuka sadla amadoda, ikhalakhala likashaka elingamlilo oshayo, bathi kusho umlilo kade kuvutha umzose kuweleni, unhlansi ziyawumakhashela, ngoba ziyawukhashela abakomthondo, phohlo phohla phela imibhobho yamaphoyisa yafuka umohlomohlo, babedawa ijahe elidala lakithondini. Izulu likandabeni lithukuthele laduma lehla ngomagola lalabhidla isichotho hlanga lamakhosi.